You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are the way maker. Yes, you are. Way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Yes, you are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. He's a way maker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Bayethe Nkosi yethu. Bayethe Mninimandla wonke. Bayethe hlumela likaJese. Bayethe mpande kaDavide. Bayethe Nkulunkulu wethu ekuseni. We come, oh God, sinikwe thumo, singabomama ekuseni. Sithi phakama, phakama Nkulunkulu wethu. Phakama Somnini nanini. Phakama Phakama bathi. Phakama our King. Phakama Mninimandla wonke. Sihlangene, sihlangene Nkulunkulu. Sikuhlalele, sikuhlalele ekuseni. Baba wethu namandla. Vuphama, vuphama Nkulunkulu ekuseni. Ngegama likaJesu. Take your glory. Take your glory. Take your glory. Nkulunkulu wethu. Bayethe, bayethe, bayethe Nkosi yaphakade. Baba wethu onamandla ophakathi kwethu. Nkulunkulu onamandla. Siyabonga. Sibonga ubukhona bakho. Sibonga lolu suku olukhulu nakangaka. Nkulunkulu ongcwele lokuthi sihlangane namazulu ekuseni abasezulwini bahlangane nathi kule ndawo egameni likaJesu waseNazaretha. Be thou glorified, be thou honored, my King. Thatha udumo, thatha udumo, thatha udumo, thatha udumo, thatha udumo, Nkulunkulu wethu. Lukho lwakho luyababazeka, akekho njengawe. Kunamandla eneheneye hinamapha hinamyaphaphashi hinamapha henefete heneyahana hinamapha hiniyahana hineniyahaya hinabalalabashanto. Bayethe, dumseka-ke Nkulunkulu, thatha indawo my God. I am yielding for you this morning. Nanti bandla lakho. Nkulunkulu wethu, ngiyathandaza ukuba Nkosi yamakhosi ngiyothula inhliziyo yakho ebantwaneni bakho. Ngiyathandaza, hamba ngaphambili Nkulunkulu, uloku kuthwele, hamba ngaphambili uloku kuthwele ngegama likaJesu waseNazaretha ophilayo. Father, we thank you in Jesus' name. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba waseKalvari. Ngiyamethemba, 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 yeah. Bangashintshi, kodwa makwenzeke ukuthi siyamethemba owafa eCalvary. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba owafa eCalvary. Ake mshayele izandla, shayela izandla, shayela izandla, shayela izandla. Bayethe, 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 bayethe iqhawe lethu, bayethe Somlomo. We are declaring nasemkhathini makwazeke ukuthi siyamethemba. Mhlawumbe iy'mpendulo asiyitholanga, kodwa makwazeke siyamethemba owafa eCalvary. Akashiyani, akashiyani, uyatholana. Ibizo la gagwe ke Jehova, ibizo la gagwe ke mapalelwa ke go palelwa. Glory to Jesus. Ooh, hallelujah, hallelujah, Jesus. Singahlala phansi. uNkulunkulu is displaying his glory this morning. Ubonakalisa inkazimulo yakhe. Tap in the glory of the Lord and give him the praise. Give him the honor. Uphakeme, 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 akekho njengaye. Huyamakashata liphaphaphaphasha hulimakhahelehele. Just give him the praise. Woo! He is doing a new thing. Give him the praise. Give him the honor. Ungumane Nkulunkulu wethu, ungophilayo, ungophilayo kuze kuphakade. Ngikubongela uNkulunkulu wethu, ibandla lakho Nkulunkulu, asibekele phansi, siphakamise indumiso zethu Baba, sibonge nokukhona kwakho. Ungcwele, ingcwele Nkosi, ingcwele Nkosi ephilayo, wayamkeliwe Nkosi yethu. Phakama-ke Nkosi yaphakade, sihle thina, ubonakale wena ngobungcwele bakho. Ungcwele, ungcwele, you are holy, you are holy. Engilethembile kulesizukulwane samanje, libandla engilethembile ukhombise wami umsebenzi ngokuqonda nokuwazi amandla ami. Ngakho ngilethembile ayanaya ene yena ingobakhethekile. Ngithembeni, ngithandeni, ngilithandile. Inhliziyo yami, zwanini ukusho kwami. Kwenhlalo kuleli bandla, onendlebe yokuzwa makezwe, makezwe, onendlebe yokuzwa lokhu engikubhekileyo, onendlebe makafunde lokhu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Tate ke mang ya ka ka wena ho tshwanetswe ke thoriso. Tate ke mang, Tate ke mang ya ka ka wena ho tshwanetswe ke thoriso. Tate ke mang, oh, Tate ke mang ya ka ka wena ho tshwanetswe ke thoriso. Morena, Morena, Nkosi ya dikgosi, Nkosi ya dikgosi. Hallelujah. Hallelujah. Ake uphe isandla sakho. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Hallelujah. Ngiyabingelela abangcwele nasekuseni. Calvary greetings to all the women in the house in the wonderful name of my Lord and Savior Jesus Christ. Hallelujah. Bazalwane, ngibingelela abomama bekomiti engisebenza nabo. Ngegama likaJesu, sanibonani thandwa zezulu. Haleluya. Ngibingelele abafundisi bethu, omamfundisi, ngegama likaJesu. Haleluya. Thank you bazalwane ukuthi nisixhase kangaka. Haleluya. Angazi, oh, Bongekile Ngwenya to please go outside. Haleluya, uBongekile Ngwenya uyacelwa aye ngaphandle. Haleluya. Amen. Ngiyibingelele inceku Mama Dokotela Eva Siyobi. UNkulunkulu angihlanganise nayo bazalwane ngokwecebo lakhe. Haleluya. You are greeted, mama, ngegama lika Jesu, and a warm welcome to you. I was sitting there loke ngipanika, loke ngibheka ifoni, ngithi kuzawufika i-notification ethi silahlekile, uthola ngifocus enkonzweni, abantu bangatholakali. So I kept on checking and checking until basho ukuthi hayi, siyafika in 30 minutes. Hallelujah, because bengazi ukuthi makusuka mina la kuza wena. Hallelujah, glory to Jesus. So ngiyakwamukela mama egameni lika Jesu. I'm meeting with her for the first time. Hallelujah. Bazalwane, uNkulunkulu unecebo lakhe, uyabahlanganisa abantu. Hallelujah, ngokwecebo lakhe. Hallelujah. Ge nka o botsa diphiri tse Modimo a di dirang, o tlo makala wa re mme o wa yaka. Hallelujah. Uyakwazi ukubahlanganisa abantu bazange bahlangana ngendlela yakhe. Hallelujah. So namhlanje sinomama wethu. Hallelujah, the international. Uyabona, Mpumalanga awuncane. Hallelujah. Ezizweni ngikhumbula the scripture that says, wena uyabona Bethlehem, awumuzi omncane, kodwa kuleyo ndawo kuyozalwa umsindisi. Hallelujah. Ngibingelele ngokusho njalo, ngibingelele nahe entourage, ngibingelele laba abalandelayo ahamba nabo, uPastor Tholo Motsipe uzosukuma athi nje isandla, uPastor Karabo Sibiya asukume naye athi isandla, uMrs Jabulile Khoza naye asukume ngaphakathi kwethu. Hallelujah, glory to Jesus. Siyanamukela bazalwane benkosi, uNkulunkulu anenze ngokuthi nokuthi. Hallelujah. Last kwaNdebele, yabona sikhuluma isiNdebele. Ngithe mangibona uPastor Karabo Sibiya ngajabula, ngathi hawu, phela mina ngintombi yakwaSibiya. Haleluya. Kuze nosisi wami, sawubona, ngingunaSibiya ke mina. Haleluya, glory to Jesus. The regional president, umfundisi uSibothoma, ngiyathoba kakhulu baba. Uthi ubaba kimi, athi mama, wherever uNkulunkulu la akuthuma khona, you have my full support. Hallelujah. Ingakho nombona ala soloko ngaba upresident, akunankonzo ake ayilova, uyihamba zonke and akafiki ahlale lapha. Hallelujah. Uyasebenza. He has even offered us an instrument for free of charge. Hallelujah. Angikhulumi nge-instrument yase-Powerhouse, ngikhuluma nge-instrument ayithengile entsha ngoJanuwari yakwasibuthuma. Athi kimi, athi mama, iy'nkonzo zonke uNkulunkulu la kuthuma khona, you will have my full support. Awuyoqasha i-instrument. Hallelujah. Ngicela nimshayele izandla. Hallelujah. It is not easy ukuthwalisana umsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. More especially eminye imisebenzi ivela ngomama. It's not easy. Kodwa ubaba uyithobile kakhulu. Uma ngithi uNkulunkulu uthi uyathoba. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Ngibingelele upresident weBUSA, umama Reverend Chani. Mama, ke usukume nawe bakushayele izandla. Hallelujah. Glory to Jesus. She's one of the people engithi uma ngisekhoneni lami ngikhulume naye, uyafikeleleka, yabona. Hallelujah. Uyafikeleleka. Ngithi mangithula inhliziyo kaNkuluNkulu athi mama ngizobe ngilapho. Haleluya. So re a leboga gagolo moruti. Re ke rata go phagamisa le bomme, o rile o tlotla le bomme by 4 from her church. Sukuma nje simbone la nikhona sinishayele izandla. Haleluya. Haleluya. Re a leboga Modimo. Bazalwane, in our prayers let's also remember Mme wa rona, Mama Eddie. She was supposed to be here as well, le Ntate Moruti Molope, but ha tsoga pila this morning. She is not well. Let us remember her, bazalwane, emikhulekweni. Hallelujah. So I greet her in absentia. The reason mama ngimbingelela ukuthi beka upresident, uma kuzongena mina bekushiya yena, so uphase the baton kimina. Hallelujah. Ngibingelele bazalwane umfundisi wala ekhaya, uReverend Ndala, kanye nomama. Uphi ubaba, mama? Hallelujah. Glory to Jesus. Usamwe ukhona yena, kodwa ngiyambingelela, ngicela umama asukume. Hallelujah. Hallelujah. She is the mother of this house. Hallelujah. Siyakubingelela kakhulu mama. Siyabonga uNkulunkulu for welcoming us kamnandi la ekhaya. Hallelujah. Ngibingelela futhi nobuholi bonke bebandla la ekhaya ngegama lika Jesu. Siyabonga ukuthi nisivumele nothwale umsebenzi omkhulu kangaka ukuthi sifike la ekhaya. Inkosi enomsa inibusise. Ngibingelele bazalwane izitatanyiswa zethu namhla, sinabogogo. Hallelujah. Intombi endala, sanibonani bogogo. Sanibonani egameni lika Jesu. Sanibonani thandwa zezulu. Hallelujah. Nginibingelela ekugcineni bogogo because we have a surprise for you. Ah, bazalwane, bazalwane. Izwi lenkosi lithi silver and gold belongs to God. Hallelujah. Manje ke uNkulunkulu enguNkulunkulu, sithi sihlelile sine committee, angithi we know ukuthi we appreciate them after every 2 years. Sithi sihlelile, uNkulunkulu abeke enye indaba enhlizweni yami. Hallelujah. Siyakhumbula ngo2024 uNkulunkulu uye wasibusisa ngama grocery. Hallelujah. This year uNkulunkulu akubeke enhlizweni yami ukuthi I must source donation again, and bengingayimiselanga next this time. Ngithi hayi, namhla ngiya relaxa, but uNkulunkulu wayibeka and wabeka isurprise. Hallelujah. Izolo, iviki lonke leli bengiloke ngibhizi ngale surprise. Hallelujah. Isidudla se surprise. Yazi kwaze kwakhuluma ubaba, ubaba wathi ha ha ha, sengiphakamisa umgangatho manje musi, next time nibathengela imoto musi. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. See, I have sourced bazalwane, ngafuna ukuthi nithengelwe o blanket. Let me explain why. Labo gogo bayasinxusela, bayasithandazela. Uyabona uma ungathandazelwa bogogo in the ministry, you will know ukuthi you will succeed. Phela banesikhathi esiningi. So manje uma nihleli, ngoba ubusika buyeza, uyabona, ebese uthi lo blanket, bese uthi nanya upresident wethu lapha, ebese uyasithandazela, uthandazele nekomiti, ungabulawa makhaza. Hallelujah. Bazalwane, this is to show the love ubaba wethu uNkulunkulu anithanda ngalo. God loves you very much. Hallelujah. He cares about you. Uthi yena ke uNkulunkulu, zange ngihlephulele kancane. Uthi yena ke, uthi nginguNkulunkulu owenza konke nangaphezulu nangaphezulu. Uthi funa, uthi futhi ufuna abantu babone ubuhle bakhe. Uthi yena unguchwepheshe ezintweni zakhe. Uchwepheshe is a perfectionist. Uyazenza izinto zakhe lapho sewusele wedwa, abantu bathi sizakhe sibone, kodwa uNkulunkulu enguchwepheshe akwenze and perfect his will. Hallelujah. Uthi akukho kuzowela phansi. Hallelujah. Uthi yena ke futhi akalona idlapha lokuthi angahlangahlanganisa izinto zakhe. In my prayer, bazalwane, sengicala inkulumo yami, ngikusho kanengi ukuthi ngivumeleni ngithule inhliziyo yami. Angithi izipishi ngezaka Ramaphosa. uRamaphosa uyakhuluma ngeeconomy, akhulume nangani, mina ngizokuthula inhliziyo kaNkuluNkulu. Hallelujah. Ngivumelene ekseni. In my prayer, as I was praying, I said, "Baba, for the upcoming meeting where Afro, what is it that you want me to talk about at my opening remark? Ithini inhliziyo yakho?" It was on this day, ngey9 zika January, ngo5 past 1 emini, uma sihlangana nobaba anginikeza lolu daba. When God spoke, he outlined 18 points, bazalwane, engithanda ukuthi abomama we need to pay attention to namuhla ngokwehlelo lakhe. Uthi ngikusho lokho. I'm not going to be long, don't worry ukuthi it's 18, ngizoshesha nje. Hallelujah. Okokuqala, uthi uNkulunkulu benze baqonde, bazi isimo sabo. Uthi bafundise abantu ukuthi bazibheke kahle, nazi ukuthi nikuphi empilweni ngokomoya, ngokwengqondo nangokwenhlalo. Ukungazi isimo sakho, mama, kukwenza uhambe ungaboni. Uqonda isimo sakho kuyisiqalo sokuphenduka nokulungiswa. Lithi izwi lenkosi, 2 Corinthians chapter 13 verse 5, ithi zihloleni nina uqobo 2, nazi ukuthi niyizitsha ezibuthakathaka. Uthi uNkulunkulu nginivumele nibone ukuthi ngokwenu, uthi bavumele babone ukuthi ngokwabo abanamandla. Uthi uNkulunkulu anawo ninamandla. Abantu abaningi bayawa ngoba bacabanga ukuthi bayakwazi ukuzimela. Uthi ubuthakathaka abulona ihlazo, kuyisango lokwamukela uNkulunkulu. 2 Corinthians 12:19, ngoba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni, usho njalo uNkulunkulu. 3, kodwa kumele bazi ukuthi bafumana kuphi amandla. Uthi banganciki, ninganciki, bazalwane, ekuboneni ubuthakathaka benu kuphela, kodwa bafundiswe ukuthi amandla abo avela kuNkulunkulu. Yazini ukuthi amandla enu abuya kuNkulunkulu. Amandla avela emthandazweni, amandla avela ezwini nasebuhlotsheni noMoya oNgcwele, relationship with the Holy Spirit. Ihubo 121, amandla ethu avela kuJehova. Amen. Number 4, uthi uNkulunkulu ufuna ukuthi nibuye nibuze kuye mayelana nohambo lonke. Angithi sisohambweni, omunye nomunye unohambo lakhe. uNkulunkulu uthi kumele nifundiseke, nazi ukuthi kumele nibuyele kuye njalo. Uthi nimbuze ngezinyathelo zenu, every step that you are taking, irregardless ubona ngathi leyincane, uthi ufuna nize kuye and nimbuze. Uthi ufuna nim-involve ngezinqumo zenu eniyithathayo nezindlela zenu. God wants you to consult him in every step that you are taking. Impilo ayihanjwa ngokuzimela, ihanjwa ngokubonisana nomdali. uNkulunkulu uthi angakujabulela lokho. Any decision that you are taking or leeto le lengwe le lengwe le o le tseyang, kgato e nngwe le e nngwe, consult him. Ufuna njalo. Number 5, uthi bazise bazi ukuthi ngibabekile emakhayeni abo. Abanye bacabanga ukuthi bangena emakhayeni because bebabahle bathandeka. Uthi uNkulunkulu ngitshela ukuthi nibekwe uye kulawo makhaya enikuwo. Uthi he has put you there to build and bring together. Uthi yazini ukuthi anikuzona lezinkundla ezimakhaya enu noma imishado yenu noma nasemindenini, hayi ngephutha. You are not there by mistake, but nikhona ukuze nakhe, nilungise futhi nihlanganise, hayi ukudiliza, because abanye siyadiliza. Abanye we are so frustrated kulezi nkundla esikuzo, sikhohliwe ukuthi sibekwe ubani. We need to go back and consult with him ukuthi ingani sila kule nkundla osibeke kuzo, ngoba uzela ukwakha nokubumbanisa. Number 6, uthi kumele nazi ukuthi you are the source of warmth in the homes where you are in. Ikhaya kumele lifudumele, lifudumale ngawe. Haleluya. Uthi bafundise ukuthi bona bayimithombo yokufudumala, umthombo wena wokufudumala. Kumele ulethe ukufudumala ekhayeni regardless yesimo ukuthi sinjani. Do not forget your position la ukhona khona. Uthi nimithombo yothando, yokuthula, yomusa nokuvikeleka. Uma ningasekho ngokomoya, amakhaya ayabanda spiritually. Uma ningekho, meaning uma ningami esikhaleni, senikhohliwe ukuthi nina nibekelweni kulezo nkundla enikuzo, amakhaya ayabanda, amakhaya ayahlangahlangana, because umama ongami esikhaleni, ongazi position yakhe ukuthi kahle kahle yena ubizelweni. Uthi nginazise ukubaluleka kwenu eindaweni zonke enikuzo, meaning you are important wherever you are. Kuleyo position, nanoma ingaba incane, kodwa ubalulekile kuyo. Angithi we value ama positions aphakeme, ebese ke ngibonakala ongathi mina mangiphethe le encane, mhlawumbe niyokushanyela mama Mnguni, mhlawumbe niyokusha, abantu babone ungathi le engikuyo yiyo e-important. Hey, uNkulunkulu asisize. Uthi nazi ukuthi noma ikuphi, whether kusemsebenzini, kusemphakathini, kusesontweni, noma banomsebenzi wokubaluleka. Uthi umsebenzi wenu ubalulekile. Uthi anikho nje ukuzogcwalisa isikhala. Ngamanye amagama usisona spare wheel, ukuthi nje I'll just fill in the numbers. Ubalulekile, you are very very important phambi kobuso bukaNkulunkulu. Uthi ulapho ukuzoletha ukukhanya. Matthew 5:14, ningukukhanya kwezwe. Do not forget that. 8, bafundise inkonzo yokuthobeka. Uthi inkonzo yokuthobeka ayisimayelana nesikhundla, kodwa ingokokuthobeka. Haleluya. Uthi loyo ofuna ukuhola kumele afunde ukukhonza kuqala. Do not think you are in that position because you qualify. Abanye sicabanga ukuthi ngoba sinezicu ethize vele we are deserving to be in those positions. Or because you are educated, therefore it is obvious ukuthi uqualify. Uthi you are there for the reason. Uthi humility, ukuthobeka, ikokobetseng bana ba Modimo. uNkulunkulu uhamba nabantu abayithobile. Uthi uNkulunkulu nifunde ukuhamba ngokuqonda. Ukuhamba ngokuqonda kusho ukuhamba uhlakaniphile. Ucaphele izikhathi, izimo nabantu. Pay attention. Ungahambi ngokuphithizela kodwa uhambe ngokuqondiswa ngumoya oyingcwele. Uzokuqondisa kanjani when you constantly consult? Consult. Uyamazi umntwana mamthuma esitolo. Uzothi konje ngithenge ini nani agijima aye kwamakhelwane abuye athi ngikhohliwe le enye konje utheni konje ngithe mangihamba ngahlangana noma konje ngenze njani makunje. That's what God wants, ukuthi uma kasithumile ebese ke siya consulta kuyena. Number 10, bafundise ukuba izwe libheke kubo. Uthi uNkulunkulu, the world is watching over you. Uthi nazi ukuthi abantu bambhekile, indlela enikhuluma ngayo bayibhekile abantu basizweni. The way you are answering them, maitshwaro a rona ka mokgwa re fetolang ka teng ge go sena bazalwane mo gaufi. Indlela oziphatha ngayo ungumntana kaNkulunkulu, it doesn't matter wherever you are. Let me remind you, uyabona njengoba sihleli sonke la sizokhonza, but lo esizomkhonza ubheke inhliziyo. Ungaba la uthi uzokhonza, bakubona ushaya izandla, bakubona uthandaza, kodwa lo ophezulu akakhohliseki, ubheke inhliziyo ngaphakathi, matters of the heart. Hallelujah, hallelujah. Uthi ningabafakazi abaphilayo bevangeli. 11, bafundise indlela ezilungile zokusondela kimi. Uthi uNkulunkulu kunendlela ezilungile zokusondela kuye. Uthi uNkulunkulu umsondela ngenhliziyo ehlanzekileyo, a clean heart, ngokuthobeka, ngokuphenduka nangokholo, hayi ngenkolo engenampilo kodwa ngobudlelwane, through a relationship with the Holy Spirit. Hallelujah. 12, uthi bafundise. Uthi labo abafundisiwe mababe ngabafundisi kwabanye. Awubazalwane. Amen. Ukuze bazalwane lento kaNkuluNkulu ibonakale icaciseke kahle, kuyabelwana ngalokho esikutholile. Don't be greedy, teach others. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu lidinga ukuthi nethembeke ekudluliseni umlayezo wakhe ngaphandle kokugucula. Sometimes we change umessage kaNkuluNkulu because ish ungathi le iyalumela. Uthi uNkulunkulu thembekani ngokuthembi ngokuletha umlayezo wakhe ngendlela engayo, ningawuguculi. Uthi ningakhulumi okwenu kodwa nikhulume lokho enikuzwayo kuye kuphela. Uthi uNkulunkulu understand your purpose of being into the structures that you are in. Bazi ukuthi kungani bakulezo zakhiwo, kungaba emndenini noma esontweni noma emphakathini, akukho ndawo abayibekwe. uNkulunkulu ngaphandle kwenhloso. Ukubeke kuleyo ndawo ngepurpose. 15 Make them understand their value. Uthi bazi ukuthi bayigugu kuNkulunkulu. You are so precious mo pele ga matlho a Modimo. Inani labo alinciki kulokho abanako kodwa noma kwabakwenzayo, kodwa ekutheni bangobani kuKristu. Ke wena mang mo pele ga Kreste? That is your value. Your value is not mo nthong e wena o kgonang go e dira gore hai o ka re o dira mmereko mo kaone ka re you are valued. Your value, it is there. 16 By while understanding their value, they must be humble. Ukuqonda inani lakho akusho ukuziqhenya. Go itseba gore wena ke wena mang mo pele ga Kreste ha ire gore o tshwanetse o ikgogomose. Umuntu owaziyo ukuthi uyigugu phambi kukaNkuluNkulu uhamba ngokuthobeka. Hayi ngokuzikhukhumeza. 17 Bafundise, ubafundise ukunxusela imindeni yabo. Pray for your families, bazalwane. Uthi uNkulunkulu fundani ukuthi you are there in those positions to stand in the gap for your families. Nibanxusele. Uthi uNkulunkulu ningabameli bemindeni yenu emthandazweni. Go sa rapele o le mme, o tsebe gore lelapa la gago le tla tekateka, go tla diragala dintho le Satan o tla iketsetsa because wena o le mme o lebetse maemo a gago gore why are you there? Like a lawyer that defends in the court between the client and the judge, so are you, mme. O moemedi wa lelapa la gago. Umndeni uyawa lapho kungekho muntu ome emgodini wokunxusa. Families di a dividega ga go sena motho wa emeng a emela family ya gagwe. So uNkulunkulu uthi nginikhumbuze lokho ukuthi ningakhohlwa. Uthi ngimvuse ebuthongweni, that is now number 18, eyokugcina. Uthi vukani ebuthongweni. Uthi lesi isicongo somlayezo ke yona ntlha e kgolo ya molaetsa o. Uthi bavuse ekunganakeni. Bazalwane, wake up and see, niqaphele, nibheke isikhathi ukuthi isikhathi bani lesi singabantwana bakaNkulunkulu, because uSathane ubusy, bazalwane. There are so many things. We were praying this morning, ha ntse re dira prayer ya Africa. Uyabona ukuthi abomama bathwele. There are so many things ezenzakalayo emakhayeni, kunalokhu nalokhu, uSathane ubhidliza nabantwana, kodwa uthi uNkulunkulu vukani ekunganakeni, ekungakhathaleni, vukani nasekulekeleleni ngomoya ongcwele. Uthi isikhathi sokulala sidlulile. Haleluya. Sekuyisikhathi sokuthi nivuke nisebenze. Ephesians 5:14 Vuka wena oleleyo, wake up, uqaphele isikhathi. Uthi uNkulunkulu ufuna nifunde to worship him truly so. Uthi you need to stay in worship with clean hands, with clean hearts. Uthi nikhulise ibandla lakhe ngendlela okuyiyo. Why God is saying all these things kubomme? Remember, you are a man with a womb. When you know how to incubate umntana for 9 months, umvikele ungahli noma yini. So you are pregnant ngebandla lakhe emndenini wakini. Thini incubator ungumama ngomthandazo. Uthi lokhu kubiza ukuhamba kahle phambi kwakhe, ukwenza kahle phambi kwakhe, ukuqonda phambi kwakhe. Haleluya. Ngigcina khona la. Inkosi enomsa inibusise. Ngiyabonga. Hallelujah. I'm now going to ukuthula umama wethu udokotela Eva Siyobi. Ngiphethe iprofile yakhe la engizoyifunda ngendlela enginikezwe ngayo. Hallelujah. Ithi yona ke, accepted Jesus Christ as Lord and Savior of her life in 1971 at a Youth Alive Youth Rally in Soweto. She was doing grade 11 at the time. Grew into leadership position at SCM, SCO and Youth Alive Ministries. She is ordained minister of the word, ordained by Bishop George Archie from Moments of Blessings Church, Sacramento, California. She was ordained as a Mother of Africa in 2017 in Sierra Leone. Academic. On a BSc, University of Zululand, MBBCH, University of Witwatersrand Health Science, Diploma in Bible Survey, Rosebank Baptist College. Community building activities. Conducts various inspirational talks and presentations in various communities, companies and several government departments. She holds three Community Builders Awards honored by Duduza community. She oversees the He Cares Community Project for the needy. She holds a certificate of appreciation from the South African Consulate General Award in 2011 in Los Angeles, CA. Board membership. Board member of various companies including Radio Pulpit, Doctors for Life, and Mossadi Tari Investment Company. Chair of Palisa Investment Helping and Helping Hand Investment Holding. Her passion is to influence and bring about transformation in individual lives, societies, communities, and nations by unleashing the power in the Word of God. She believes that the values and the principles of God brings restoration and transformation in people's lives. Her core values unama H awu4. 1, humility, holiness, honesty and harmony. Her life is to honor God and respect men. My life. She is married to Dr. Jacob Siobi for 39 blessed years. They are blessed with three lovely girls and a son in grace who love the Lord and are a blessing to the family. Professional work. She works as a medical doctor in Duduza for the past 35 years together with her husband. She is one of the visionaries and founder member of Women Alive, which is a soul healing assignment. She counsels premarital and married couples. She mentors a number of young men and women. Some of them are her spiritual children. She is a co-senior pastor with her husband at True Vine Tabernacle International in Springs, South Africa. She loves Jesus Christ big time. Hallelujah. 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 So bazalwane, siyosukuma thina sonke. Mama, uyothula inhliziyo kaNkulunkulu ngendlela engayo. Hallelujah. Hallelujah. Uma ngithi kancane, uma ngimfuna ngikhulumisana ne-PA yakhe, ngithi hayi, cela umama iAfro so and so ezazoba isikhulumi, athi okay, ngizokunikeza inamba ze-PA yami and then bese ke ngikhulume nayo. Mangikhulumisana nayo, athi bhala incwadi, ngibhala incwadi, ngibhala incwadi, ngimnikeze yona. Mase ngimnikezile yo, ngiloke ngichecka after 2 weeks, 3 weeks, ngiyachecka futhi, ngithi phela solo akangiphenduli, ngithi ngiyachecka futhi, mama, umama uthini? Athi hayi, umama uthola ama invitation amaningi but uyawajikisa, but le yakho ubusy ngayo, uthi uyathandaza ngayo. Alokathandaza umama, athandaza, ngibuye ngicheke, amaviki solo ayadlula, sengiyapanika ke nami ukuthi ha, uJanuary nangu uyaphela and uFebruary nangu sowufikile, sengiyothini ke manje? Athi kimi, athi hayi, umama ngimbuzile, benginaye esontweni, akakangiphenduli. Hallelujah. Ngichaza ukuthini? She prayed for the whole month, praying for this assignment. Hallelujah. Abuza uNkulunkulu, ngiye kuNkulunkulu, ngithi awu uNkulunkulu, kambe umama akangiphenduli nangu, angazi ukuthi ngithini. uNkulunkulu athi ngibusy ngikhulumisana naye, ngirelaxe nami, ngithule. And ngibonga bomama bekomiti, bazalwane abangibekezelelayo when I say I'm going to consult kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna silethe bani. I don't sit around the table and pick ispeaker, ngifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini. So mama, ngithanda ukusho ukuthi sithulele inhliziyo kaNkulunkulu ngendlela ayibeke ngayo, nothing less, nothing more, exactly as it is. Inkosi nomsani busisa. Mamsiluma, ngicela ukuthi uzosiusherela umama wethu, umlethe lana ngaphambili, umphathele namanzi eseza ngaphambili, bese thina siyasukuma thina sonke, sishaya izandla, sishaya amakhwela, samukele inceku kaNkulunkulu namhlanje. Ungathi ungadidisa, ungadidisa namhlanje, wamukele umama ngegama likaJesu waseNazaretha ophilayo. Jesus, Jesus, Jesus. Bese bathi le phezulu, bathi ariya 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 ariya. Amen. Ay, asimele nje kanjalo. God is so good. Amen. Cela sime kanjalo ngoba you look so beautiful. Amen. Angazi noma bathathile isithombe from this angle.